Asibingelele bafowethu, iqembu lasekhaya siyalithanda. Uyabona makhulunywa ngempofana, makhuluma ngamakhosi, makhulunywa nge-team enabalandeli, makhulunywa nge-team noma ngabe iyadliwa asinandaba, ingoba isenhlizweni zethu siyayithanda. Iphutha engikubonayo mina ngokwami njengonqubeko wakanyawo, ngicabanga ukuthi mina njengonqubeko wakanyawo, iphutha elikhulu elenziwa ucoach bethu as i-Chiefs. Wonke ama-team or 16 or 15 akhona kwi-PSL, ngicabanga ukuthi each and every club ama-rights position asebenza ngendlela efanele. Right, for example, kwi-Chiefs, if ukhumbula kahle le season izoqala, we sign Bongani Sam, kwase kwaqhamuka uCross, kodwa umuntu obe first choice se-Chiefs kwi-left back kube uBongani Sam. Right, kwase kwenzeka-ke ukulimala, kwase kwafika kwatholakala uCross. Okay, sesimtholile kuBongani Sam, simtholile kuCross, sinoMashiyane, sinoDove, abantu abasebenzisa unyawo lesinxele. Ngifuna siyikhulume lento ngesizulu. Right, sesimbonile uCross, simbona uMashiyane, asinikeza ngani ithuba lokubona uBongani Sam njengomuntu okwaba ukuqala osayina as i-left back kwi-Chiefs? Asinaye. Uma ngabe ubuka i-starting lineup se-Chiefs every time, akekho umuntu owu-left odlala kuleyo ndawo leya position 3, i-left back, kodwa ukhona uBongani Sam. uCross sesimbonile nama-mistake and usazoba cost. Ngitshela nomhla ka-1 February ukuthi Chiefs odlala ne-Pirates ngaleya left back uCross enganikeza uBongani Sam ithuba. 2, simbonile uPeterson, simbonile uVuma, simbonile uNtswari. Simnikeza nini Molife ithuba? Simnikeza nini Molife ithuba naye avele lapho kwi-department yo-goalkeeper, lo mfana omncane uMolife ithuba? Okhune baqala nini ukuvimba bebancane, yena oze avimbe mhla zingaki? Ngiyabona. Size esiswini, umthetho awumax, bayafana labo bantu labo. Ebhentshini unabo Samukelo Zwane, unabo George Matlow. Uthi ama-strikers abakore kanjani bengekho abantu abanikeza ama-striker ithuba lokuthi bekhaya amagoli? Ngoba phela umthetho uyadefend, umax uyadefend. Bazolithola kanjani ithuba ama-strikers